Seshaqisa le story sikaMlisa lana exoxa ngokuthi uma wakhe ethetshulwa umakhelwane wakhe ekubeni kwakwazi ukuthi uma wakhe washona ngo-2002 kanti uthwetshuliwe usebenza emasimini usebenzela umakhelwane wakhe for 20 years ngoba waze wakhululeka ngo-2022. Mayichaza-ke futhi uMlisa uthi ngohlelo laNkulunkulu kumele ngabe umzali wakhe washona ngo-2022. Umphakathi wawuthukuthela uganoni wabo usho nokusho ukuthi awushiso lo mndeni uma ngenjalo awudingiswe emphakathini. Umfana mabambuza, umfanyana omncane mabambuza ukuthi mfana uthi wena umbulale kanjani lo mama kuloya muzi. Umfana chaze athi lo mama kahlehle akafile simthathile samisa emasimini akithi. Ngikhuluma nje uyasebenza lapha ekhaya emasimini kodwa uyivila akazwani nokusebenza. Abanye babasebenza uthanda ukuhlala phansi kodwa yena uyazama kufana. Lento umfana uyikhuluma nje akazi nokwazi ukuthi le information ayikhiphayo ibaleka kangakanani nokuthi umndeni wakhe ufaka inkingeni kangakanani. Kusesigcawini ngaphansi kwesihlahla kugcwele wonke umuntu wasendaweni ukhona. Umphakathi uthathe umthetho ezandleni, bathatha izinkuni, babophe lo mndeni basho ukushisa khona manje. Induna yendawo icabange ngokukhulu ukusheshsha ivele ifonela amaphoyisa ngoba babeshare isibongo esisodwa nalo mndeni nenduna. So yabona ukuthi ukuzisindisa lo mndeni ayifonela amaphoyisa. Kwathi kuleyo process yokubaswa komlilo amaphoyisa afika, ufika kwawo kwastopha yonke into. Ngaleso sikhathi umama nje uhamba emhlabeni sibancane sizingane, I think ngangenza grade 4 ngaleso sikhathi. Uhamba kubhlungu ngoba lo mfana mokwamthengela usweet or wamthembisa ini uvela kuxoxele nje athi wena mama kukhona emasimini. Enakayedwa usebenza noma akasabathile kwakumakhelwane sasingomakhelwane kodwa lo muzi ophathi nendawo kule mizi yo2 wasekhaya kube lo muzi wakamakasabathile bashona ngokulandelana babe ngabangani futhi. So uyakubeka kucace athi umama wakho uyivila akafuna ukusebenza umuntu azasebenza uma akasabathile. Ngalo sikhathi ubhlungu obuzwa ongeke ubulinganise nomunye ubhlungu. Ithi ngikuxoxela istory akusona istory lesi. Ngiyakhumbula ilanga lakhona ngiyange esikoleni maze uhamba emhlabeni umama wayestrict ngendlela esimanga wayengazwani nomntwana ongasithanda isikole. Ngathi uma ngilele embedeni ka round endlini engangilala kuyona wafika safike saxoxa nje ongasho lutho kwangena umakhelwane wayezomdungula wathi hawu wema kajabulana uyange esikoleni umntwana akwenze njani. Wathi umama hayi miyekele lo uzovalelisa mina. Ngangimncane angizange ngiunderstand ukuthi usho ukuthini. Ilanga lakhona wahamba eclinic bamtransfer esibhedlela akazange abuye kwabo kuhamba kwakhe emhlabeni. Akazange agule isikhathi eside. Kwathi lapho angakangcwatshwa nokungcwatshwa umfana lo kamakhelwane wasiqalile ukukhuluma. Asho nakusho ukuthi umama wena akafile ukhona uthi semasimini asekhaya. Uyasebenza lapha yana. Even though ayivila kodwa uyazama. Ngaleso sikhathi ilapho indaba iqalisa abalala umphakathi wonke. Wonke umuntu azi ukuthi kuloya muzi njengoba kuhambe umakoti wakuloya muzi kodwa akahambile uthakathiwe futhi ukuthathwa khona bamthwebulile nanto igama okuyilona irrelevant. Umphakathi uhlangana indaba yobiko enduneni wonke umuntu aphuma ayilapha yana. Ngangimncane ngaleso sikhathi kodwa ngiyakhumbula ukuthi nasenduneni ngaphansi kwehlahla umfana waconfirm ukuthi umama usemasimini wakubo. Umphakathi wathwala izandla ekhanda. Omunye wathi lo mndeni awushiswe, abanye bathi awudingiswe, zathezwe inkuni zabeka la. Lo athi umama wena akafile kodwa usemasimini asekhaya la simthathe sawumbeka khona. Zadlula insuku lafika ilanga elikhulu elalinzima kakhulu empilweni zethu. Wafihla umama. Ufihla nje induna yendawo iyazi ukuthi lo yamndeni njengoba ufihla awufihli umuntu othathwe yintando kaNkulunkulu kodwa ufihla ngoba kunabantu abadecide ukwenza ngendlela yabo ngoba bona banamandla okwazi ukuthatha imphefumulo yabantu bese bayoyisebenzisa ngeyabo indlela. Zadlula insuku zidlula nje insuku umfana akana mahloni nanini ungambuza uzokutshela ukuthi izolo nje umama wakhe bengenaye. Uzokutshela ngaleso sikhathi leso uzokushisa amehlo uma kutshela lonto uvela uthi uyambuka vele ungabusazi ukuthi wenze kanjani. Ngaleso sikhathi ngimncane kwamina anginawo amandla mhlawumbe kube nganginawo amandla kwakuyokwenza ngenye indlela. Umndeni wazama ukuphuma kakhulukazi ubaba waya ebantwini abanye bamtshela ukuthi hayi vele umakoti okukhona uthwetshuliwe bamtshela izinto eziningi abanye bathi sizokwazi ukumbuyisa njalo njalo kodwa akuzange kwenzeka. Zahamba insuku zahamba inyanga sithi ngelinye ilanga uzobuya kwangenzeka. Saqala impilo yaqhubeka yaya phambili. Uma iya phambili impilo iya ngobunzima sokunzima kakhulu. Ikhehla lekho hlala egoli hlala sonke sizingane ekhaya. Kulo yamuzi omama bakhona baphelele bakhona egcekeni.
ubaba khona ukhona uyasebenza. Thina siyasafarisha ngaleso sikhathi sihlala nogogo naye akekho sekuthwaseni. Basically sihlala sodwa sizingane sibathathu. Indlala uma istriker ukhumbule amazwi alomfana athi mama wena ukhona usemasimini uyasebenza. Ukube usaphila ngabe ukudla khona etafuleni. Isimo saba nzima kakhulu, impilo yaba ngenye indlela. Ngaleso sikhathi kulo yamuzi sidla khona ukudla masibuya esikoleni. Asazi ukuthi kwakwenzakalani kodwa sasiyithole sesikulo yamuzi. Ngisho basikhuza kodwa sizobuyela khona so yi3 ngokulamana kwethu. Ngaleso sikhathi leso ke silambile naseswini kodwa umuntu wayekwazi ukwenza sure ukuthi silala sidlile iloba amthathile and labantu abamthathile bakhona ifamily yabo iphelele yonke into ikhona. Zihamba insuku futhi before umama azohamba emhlabeni enye ingane yakhona ayekuyacela ukuzolala ekhaya. Yalala ekhaya kwasa ebusuku mesiphaphama ngoma 1 kunuka amasimba. Lo mbana uvele wabhosha la endlini wathatha amakaka wabhala iphambano ubonda lonke endlini kamama. Kanti kuzodlula inyangana udaba lokuthwetshulwa kumama ongizalayo ethwetshulwa umakhelwane wethu namanje usomakhelwane wethu. Leyanto ngendlela eyibhlungu ngakhona ngeke uunderstand until ume noma ungene kwezami icathulo la engime khona. Ukukhula unganamzali but wazi kahle ukuthi umzali wakho wathathwa ubani ene wayemthathela siphi izathu kumsebenzisa emasimini. Kwakuthi lapho uma baphuma uzokhumbula ukuthi le mizi ngomakhelwane kuhlonisa ucingo. Kwakuthi ebusuku uma baphuma baflya baya la benza khona izinto zabo zobumnyama badlula ekhaya. Uma badlula ekhaya bazodlula usisi wami umuntu onesiphiwo umuntu okwazi ukubona izinto esingayiboni thina. Uzoyibona lento mayidlula gijima ngene endlini ngakusasa ekseni lo mfana wakhona uzoze ekhaya ahleka usisi wami omdala athi hawu wathuka ngakasikubonile nje izolodlula ngemvubo yasekhaya siya le eNyawushana la sithakatha khona. Ahleke umbone ukuthi lento akhuluma ngayo ukhuluma into ayaziyo nangempela umpuma iconfirm uthi yazi ngiyibonile ndingakho izolo ningibone ngingena ngigijima ngoba ngiyibonile idlula. Lo mfana confirm uthi bekuyithi ibezidlula sidablabhela ekhakini. Ile opheni leyo njoba ngisho ukuthi lo muzi sasidla kuwo kodwa sazi kahle ukuthi umama ubulawe yibona angazi ukuthi babe senze ini. Usisi wami wathola umntwana wayenza grade 11 if ngaqamamanga. Uthe umntwana masakwazi ukuhamba sakwazi ukukhuluma wathi adlala kulo muzi wavula ikhabethe ngoba umntwana uyadlala mavula ikhabethe akatshelanga umuntu shakalivale ngoba wafika ekhaya gijima mafika ukwenze njani mshana. Umshana uthi ubona ingane encane enentshebe ekhabetheni. Umbona ukuthi uthukiwe uyaqhaqhazela. So ibesaway besazi nomphakathi wonke uyakwazi lokho engikhuluma ngakho futhi sonke sasazi ukuthi kwenzakalani kulo yamuzi lwana. Ubaba wakhona wayijwayele ukuthi kusisi wami athi umakoti wami wena. Kanti leyo nto ayikhulumayo hayi ukuthi uyikhuluma ngoba uyamdlalisa umntwana. Ingoba wayenza into yokuthi usisi wami wayefuna ukumganisa esinye sezilwane zakhe. Ongangukuthi namanje usisi wami leyo mpusa yilwa kuze kube namhlanje ngoba le nto ayikapheli kuyena isahamba emhluphe. Lo mkhuluma lokuthi umakoti wami wayekade lesilwane asishadisa nosisi wami. Namanje lonto isamhlupha leyo ke namanje wasizwa ukukholwa ngoba ukuba akazange akholwe ngabe akasekho kwayena emhlabeni kwamsiza kakhulu. So lento engikhuluma ngayo ngikhuluma ungayizwa ngathi insambatheka uzwe ngathi into engekho. Ngikhuluma mina ngento engiyaziyo. Laba bantu labayana isibindi somthakathi sihlukile banesibindi lesimanga nasekhaya basangena namhlanje as if nothing happened. Ngathi abukho ubhlungu abasizwe bona ekukhuleni kwethu. Uma ngathiwa ngiyaqhubeka ngiyaxoxa kungashona ilanga kuningi engakuxoxa ukuthinta lesasimo. Mhlawumbe mengahamba umkhulu wakhona uma azoshona emhlabeni wagula isikhathi eside angahambe emhlabeni. Uma gula wacela nokubona ubaba afuna ukuyoxolisa kubaba. Kanti ubuthakathi into ekhona futhi abathakathi bakhona. Abathakathi bayakwazi ukuthwebula umuntu ahambe emhlabeni isikhathi sakhe singakafiki. Kodwa phambi komndeni kuba umuntu ohambile noma oshonile. Uthola ukuthi ngokukaNkulunkulu akakashoni.
lento yobuthakathi iyisimanga ngoba iy'ngane zabathakathi isikhathi esiningi azenzi kahle empilweni. Angazi ukuthi kungani noma yini evimba ukuthi abathakathi bathumelele izinto zabo emabhenki zibuye nemali, impilo yabo ibe ngcono kunakuqala, kodwa bona bakhetha ukuphila kangcono ebumnyameni. Uma ubabuka wona ngamehlo enyama ubabona ukuthi baxakekile, kanti bona eyabo ijoy isebusuku. La ngikhuluma ngokuthwetshulwa kwamama wami ongizalayo. Kukhona obuze ukuthi umama ngabe sewakhululeka yini. Umama wahamba emhlabeni ngo-2002. Ngangenza ugrade 4 ngaleso sikhathi. Yeah, I think ngangenza grade 4. Umama uze wakhululeka ngo-2022 ukukhululeka kwakhe. Been 20 years asebenza emasimini, asebenzela leya family leyana for 20 years. Ngohlelo lukaNkulunkulu umama ngabe ushone ngo-2022. Yilapho aqala khona ukuvela kithi. Asho ukuthi ukhululekile, abonga futhi ikakhulukazi kosisi bami ngoba bakwazi ukukhuleka ngokujulile. Athi imkhuleko iyona eyamsindisa kuleya ndawo. Usekhululekile la khona. Afike abuze abazukulu bakhe ephushe njalo. Nami ngizomphupho kokuqala ngawo lo nyaka lo maqedwe ukukhululeka. Njengamanje ukhululekile akasekho laba bemsebenzisa khona. Kodwa bamsebenzisa isikhathi eside kakhulu for 20 years. Lento engikhuluma ngayo ngikhuluma ngento engasona istory futhi engayona inganekwane. Ngento very personal, ngento esithinta kakhulu ikakhulukazi siwumndeni nje lapha ekhaya. Khona ubuza ukuthi isibhamu anginaso yini. Le nto mayenza ngangimncane kakhulu njengoba ngisho ukuthi yenzeka ngo-2002. Ubuncane bami bangisindisa ngoba hlezi ukuba yayenzeke sengingaka, ngabe kuningi okurongo engakwenza futhi mhlawumbe ngabe angikaphumi nasejele. Impilo kwakumele siyeke iqhubeke, nalapho sengiqala khona sengithola amandla sengikhulile. Ngadecide ukuthi ngiyeke lento idlule, even though ingadlulile ibhlungu, kodwa ngadecide ukuyiyeka idlule. Khona ubuza ukuthi anginalo novalo njengoba ngikhuluma ngalento. Uvalo anginalo ngoba uma ngathiwa khona abakwenza manje kungenzeka ngenye indlela ehlukile. So nabo bayazi ukuthi lesenza basenza komele bagcine kusona, bangaqhubeki bazama okunye. Yibe kunalento ethi uma sike saba suspect khona abayenzayo, kanti vele sivuke siye khona sibatshela ukuthi sinibona ukuthi nenza ini. Namanje ufana khona ngimphuphile after lama video, mhlawumbe ngimphuphe izolo nakuthange. Ngisafuna inamba yakhe ngizoyithola, ngizomfonela ngimtshela akayekela amanyala awenzayo ngoba kuzoba nenkinga. Baningi abantu abalimele abalinyazwa lezi zimo. Udaba lokuthwetshulwa kukamama wami ongizalayo. Owahlala iminyaka ewu-20 asebenza emasimini, asebenza njengesigqila salabantu abamthwebula. Oze wakhululeka ngonyaka ka-2022 ekubeni wayishone ngo-2002. Kukhona okhulume wabuza ukuthi umshana wami ngesikhathi abona ingane encane nenjebe kungani angazange ahlanye ekhanda. Uzokhumbula ukuthi ingane ezincane yize ikwazi ukubona izinto ezi-wrong. Ingane iyakwazi ukubona itekoloshi ingenzeki lutho. Iyona ingane ekwazi ukumbona. Ingane iyakwazi ukubona umkhovu ingenzeki lutho. Isikhathi esiningi ingane inokuvuka ebusuku, ikhala ebusuku. Ingoba isuku ilambile kodwa futhi akhona kodwa lokho. Ingoba iyakwazi ukuzwa imoya emibi ebusuku. Omama bengane bazofakaza nje ukuthi ebusuku bayavuka bangalali ingane kwikhalile. Isuku ibona into isuku ibona, wena umuntu omdala ngeke uyibone. I'm sure ukuthi uma engabona wena umuntu omdala wena ungahlanya, but umntwana akahlanye ekhanda. Khona okhulume wathi anithuthi ngani pho kule ndawo okuthakathwa kuyo ngale ndlela. Uma sithola amandla siye sahamba sakwakho Phongolo. Senzela ubaba nje, simenzela isibonga kahle hle ukuthi usikhulisile. Uma siwakhala umuzi oSophongolo, kwasho ukuthi oPhongolo kuyantshontshwa ke imfuyo. Lo muzi wasehluhluwe ubaba wathi ngeke awubulale, uzoqhubeka ube khona. Lo muzi sasekhona kuye kuphoqa ukuthi mangama holiday ngwahlukanise kabili. Uma ngino 10 days 5 days kumele ngibele izansi, 5 days ngibe oPhongolo. So yona impilo engiyiphilayo leyo ngoba ubaba umuntu wemfuyo, phezulu kwalokho kumuntu olimile emasimini. So umuntu osaphila nje leya impilo leyo. Uyabaza abantu abadala abanenkani engakanani. Kwayena sinokumkhalela nje athi yakulaleki ndodana. Uyabona into leyo.
kuyikuthi ke lapha yena ubusazi ukuthi nje bangalaleki ibuya kamakhelwane nobuya kuphi ngoba leya ndawo izwe vele okuthakathwa kulo 100%. Bazofakaza abantu ababuya lapha yena mina ngikhulele khona ngiyazi ubuthakathi bakhona bungale ngizokuxoxela ngize ngikuxoxele nokuthi kwesinye isikhathi leya nto leyana iyakwazi ukuthi bayakwazi ukwenza uvele nje ube ndikindiki ube ignorant njengoba khona ubuzile ukuthi awulomuzi wawungashiswa ngani wangadutshulwa ngani babengadutshulwa ngani kwangenziwa ngani ukuthi mina ngangisemncane ngaleso sikhathi. However ukuthi siqhubeke sidle kulwamuzi ukudla kwakhona ingoba ngiyasola ukuthi khona ibaba yenzile kuthina ngaleso sikhathi. Sitheme sesikhulile sonke akekho ubuye walibhada kulwamuzi ubuye wangena kulwamuzi. However abantu bakhona kuyenzeka beze ekhaya ngaleso sikhathi leso ukuthula ubheke ukuthi labantu isibindi sabo abanaso. Hey isibindi vele isibindi somthakathi siyasabeka.